Oh, la paz y apoya. Wena bokala uthenge isithembiso. Awusala pasi yakho. Awindlela incinyane. Bona inamatshe nameva. Bona yawanjwa ngabamba. Awulapha siyakhona. Bona indlela incinyane. Bona inamatshe nameva. Bona izawanjwa ngabamba. Lapha siyakhona. Awindwala unaso isibindi sokuhamba ngale ndlela. Awilidwala leli bushelelezi. Awulehlula abaningi. Awibala awunaso isibindi ayesokuhamba. Bona ilidwala leli bushelelezi. Unakelehlula abaningi. Uma sengihambisa la okugcina amathikithi angibangisaya embengeni lapha yana wavele waphuma uNkulunkulu nje wasala lapha ngaqondana naye ngqo wasekubonakala sengiyonikelela ukhokho manje lo besele ngathi usele nje ufuna ngiyokhuluma noNkulunkulu mase nginikelela yena. Hey Manazareth, uma sihlupha kule nkonzo sihlupha thina. Uyabona mase kule nkonzo lapha kuphelele la. Uma uyihlupha funa wena ukuthi yini. Uyabona nje bangathi abantu abaphakamisa izandla lapha nje ngatholakala ababili abake bahambe bayoshaya amathikithi. Abantu bayihlalela nje emhlanganweni uze uphele umhlangano. Uma kumama ngapha eganile uthi hayi mina ngazogana mina. Funa ngeke ashaya amathikithi lapha abantu indoda ikhona. Akukho lo. Nikhona Manazareth. Nikhona yini bangcwele? Uma mama ukhona wena unenhlanhla yokubona. Bakhulule laba bantu wazogana kubo. Nawe futhi ngapha ndoda. Uma ubone ekhweni lakho ukuthi kusileki, usubashayela bakini bakhulule phela ususho ukuthi laba kangibazi, sebenamathele kuwe laba bantu. Nikhona enkozweni. Amen. Akufanele abantwana benkosi ukuthi la ekhaya ubike into uzubike kathathu ubona kulukhuni. Inkinga ikhona. Wena la kwaShembe uyihlalele nje, akukho ofuna ukwenza. uShembe Manazareth ayingcwele. uNkulunkulu ngakho konke. Kwakula ekuphakameni. Enkosini ilanga kwasukuyilanga lokukhanya lama-Afrika. Kwayesekusuka indoda nje endala ikholwa khona lapha ebandleni lakithi. Isele ingane zamantombazane. Sebekhulile laba bantu. Leli khetha lase linyeko 100 ukukhula. Angazi ke isalukwazi sakhe lo baba usase sinobani kodwa bephila. Ngokuthi nje lo baba akanayo ingane yomfana. Wayesethi haya ngiye kuNkulunkulu ngiyocela ukuganwa. Ngikhuluma ngomuntu owayeseshayela u90. Wahamba lo baba waya kuNkulunkulu. Baba ngizocela ukuganwa. Hawu. Ingoba baba ingane zabafana nganginazo, mangahamba kulowa musu uzophela lowa musu wa.
ngoba izingane zohamba zonke ziyogana bese kungasali umuntu ekhaya bese liphela igama la. uShembe ubuza into ayinye kulo baba uthi zikhona inkomo na? uthi lo baba ikhona inkomo igcwele isibaya. Nikhona amaNazaretha. Akazange uShembe athi wena ngoba ugugile uzogana kanjani, kodwa uShembe wabuza ukuthi zikhona yini inkomo. Ubuhle bendoda yini? Manje nezingane zethu kuyenzeka nakulezi zentethelelo ngemuva, nakulezi engapha uthi uyayicela ingane besithi hayi mubi lo, noma ugugile lo. Abaningi lapha baganile nje yileyo nkinga enjalo. Hayi ngimbone ezongicela, hayi akayena mntanga yami lo muntu. Bese siyakushweba isibusiso sihambe. Nikhona amaNazaretha. Funa sikhulume abantwana bakaShembe, sisihlangene kanje sikhulume sikhumbuzana. Iyozala ingane ekhaya, iyozizala ingane ey'ntathu zilamana ezayibonga ezehlukene. Ayifuni ukugana, ithi ifuna kodwa kuqhamuke lo muntu omuhle. Bese kuyaphela ubuhle bakho buyaphela nje ubukhona nje. Kuhamba wabona ukuqhama amabhilidi uyangibona nje nami ngangimuhle kabi. Uyabona manje sengifaka nezibuko. Sekukhona indawo manje sengibona hayibo sokuthanda ukuba namaphilidi nasebusweni. Uyabona ke siyaphela ke indaba lapho. Aqhamuka umuntu wena ngabe unobuza inkomo uthi unazo yini inkomo ekhaya uzongilobola ngazo. Hayi umubi. uShembe akakubuzanga ke lokho kulo baba. Wabuza ukuthi inkomo unazo lo muntu kaNkulunkulu, wathi yebo. uShembe waseshaya impengwane yakhe wabiza inkosazana esipholi ephethe intombi. Yafika yaguqa phambi kaShembe. Uthi uShembe unayo inkosazana engagana lo baba ikhona uthi lo nkosi ikhona baba. Ithathe. Babehamba njalo nali ikhethe lahamba ngewostiki. Liyesipholi ungalimela nje wena. Anganalo hlezi nalekhaya usalifuni. Senihlezi nje wena nakwashada kwafakwa lelingi sokuhleziwe kodwa nje khona hayi. Lafika ikhethe laqhawula ngalesipholi, qhawula enkosazaneni. Laqhawula isikhethe esipholi lamuka la kubo. La ukhipha abakhongi, linazo phela inkomo. Lakhipha abakhongi ukuthi abawucela ubuhlobo obuhle. Bahamba abakhongi bafike bakucela ubuhlobo lapha yana. Babuya. Selilungiselela manje ukuthi liyolobola-ke. Wayesekuzwakala. Sekuyakhalwa laphana engodosini lelikhetha, isikihambile ingodosi. Kayisekho emhlabeni. Nikhona amaNazaretha. Liseli ikhetha leli edala selihamba ngewostiki. Kodwa khona sekukhalwa lapho engodosini isihambile. Lase lithuka ikhetha laphatheka kabuthi hawu. Kwaqondana nami pho ukuhamba kwale ngane. Ithi ngakho umuzi la. Phatheka kabuhlungu leli khetha. Kodwa ngoba lalimethemba uNkulunkulu. Kazange liye enyangeni kuyobhula. Kazange liye futhi ukuba liphelwe ngamandla. Lahlala lalinde engcwathi ingane yabantu ngoba kwangahanjiswa inkomo. Engcwathi ingane yabantu laqala phansi futhi laphindela enkosini. La uthi baba engangikuzama baba uNkulunkulu wangiphuca. Ithi inkosi yamanani ucabanga ukwenze njani pho? Baba ngisacabanga khona ukuganwa futhi. Wabizwa inkosazane futhi. Iyayisa. Unayo inkosazane engagana ikhona baba. Lalithatha futhi ikhetha laphindele lokucela sipho. Aliyanga kwenye indawo. Likhona amaNazaretha. La icela le ntombi labathuma abakhongi. Lithe abakhongi libathumile kwadlula isukwana. Kwesokhala sishone futhi le nto. Ayisekho futhi emhlabeni. Ladumala ukwehlula ukuthi kanti ngabe kwenze njani nakho lizoqeda izingane zabantu lona. Layifuna manje, layicinga. Lacela uShembe ukuthi kalikhokhele, lahlabela ngikhokhele engcwele ngikhokhele ngabe kwenze njani. Ngathi ngakho umuzi kababa kwashona abantu.
lahlala lalinda labuyela kuNkulunkulu akukho la khona lafika wathi baba ngizozilahla kuwe angazi noma nginesono noma nginamacala sibuya hamba le wathi uNkulunkulu ngiyazi sebefikile abakubole yangane bezoyingcwaba bayibikile lapha kimi ngiyazi ukuthi sihambile ufuna ukwenze njani pho awusafuni ukuganwa niyamuza uNkulunkulu awusafuni la ukuganwa layisola ikhehla lathi baba ngokuvuma kwakho ngiyathanda ukugana kodwa sengiyesaba ngoba ngithi ngiyawuthinta umuzi womuntu uhamba umuntu Kokeli ingcwele angikho kokeli nami amkokeli Elio ingweli elengiko okele amen kokeli ona ingweli Apa usingakona umoya oya wami emanele onare alona bausile ona umoya waphindela loba usefundele kwesithathu yabizwa inkosazana ephethe intombi yafika ikhona intombi wathi khona engangangaye lo baba bahamba bayisipholi wafike wayicela intombi wayisethi lo baba hayi angihambisa abakhongi nenkomo ngoba kwenzeka isiga angisazi noma sisuka la ekhaya angihambisa abakhongi nenkomo angibakhiphe bathi bephuma wayiqhuba umhlambi wonke ophelele ukulobola ishumi nenkomo wathi kumenyezwa laphana wayidedela inkomo egceleni kwajatshulwa kulowa muzi wathi kuqedwa kukikizwa kwamukwa kwaekhaya kwesizwakathi intombi sihambile futhi ngodwa kayisekho futhi ngodwa sokuyangcwatshwa bayiqhuba laba bantu inkomo mase beqeda ukungcwaba bayibuyisela bathi nazi inkomo zakho baba ubuwenza ngokukholwa thatha inkomo zakho uNkulunkulu sephucile khuluma ngokubekezela abantwana benkosi kule nkolo kuyabekezela funa uyazi into oyizelela ungasela banganda ngoba uzohlupha uyabekezela indaba yakho uyifune kushembe ushembe uzoza kuphendule base uma lelikhetha lizobika kubaba uthi ubaba sebefikile abakubo kwayo le ngodo yakho bayibikile lapha kulungile wasiyathula ushemba kashonke ikhetha libe liqhubeke ligana wasiyathula manje la ephakameni kwakusekhona inkonzo ibingena ngolesihlanu ntambama uma kungena inkonzo sedlule sesabatha beke kungena inkonzo kufunda umthandazo bese kuqhubeka inkonzo nje phela ubaba aphume endlini abekhona eparadise wakusendlini yesonto wethu ushembe wangena ntambama ngolesihlanu wayesethi namhla inkonzo yesabatha soyiphathelwa umkhokheli umkhokheli lo baba lo mama ogana lesalwa sasigana lelikhehla sathi namhla inkonzo ngizoyiphathelwa umkhokheli usibanibani lenzosiphathela inkonzo yesabatha lantambama wasehlala phansi ihuka kuhlala ingungumahlombe bantwana bonke kuthiwa yathi shaya itafula wafundwa lo mthandazo wesabatha waphela wathi mawuphela wasesiguqa umkhokheli selungela amazwi ukuthi awabeke wasephamisa isandla uNkulunkulu wethu manaza sisize kuye wayesethi inkonzo ozoyiphatha mkhokheli
uzosixoxela ukuthi abanakwini bashonaphi. Inkonzo lezo sipha yona kule nkonzo engunika yona. Inkonzo ozosixoxela ngayo ukuthi abanakwini baye beshonile. Wasehlala phansi uShembe ngapha. Wangabe sababikho njengoba phela niyayibona masinikwa inkonzo kanjena amazwi sesicela kuShembe. Manje uShembe usekumnika edirect lo muntu ukuthi amazwi ozokhuluma ngawo ukuthi abanakwini bashona ngaphi. Wakwazi sakho kumkhokheli wasehlabelela naye wasethi baba Nkosi yamakhosi ingodosi yokuqala baba njengoba usushilo yimi baba engayishonisa phansi. Kunjalo ke kuleli bandla. Yasilokhu ishaya itafula into azizulwini lokhu ivuma makancane qhubeka mkhokheli. Nowesibili baba inhliziyo yami yababuhlungu kakhulu kodwa kusho lo muntu wayesemathwathwasi ma indoda iganwa wayesegugile kodwa manje usenomona ukuthi akungangeni umuntu lapha ezogana. Baba nowesibili yimi baba engamshonisa phansi uma ethi umyeni wami uyoganwa yimi engamshonisa phansi. Kokheli engcwele angikho kokheli namkokheli baba nayo lena okugcina ngathuthela kakhulu mase kuphuma inkomo ngavuka ebusuku inkomo zonke ihamba sengitshela umyeni wami ngayibopha amashoba ngemuva ngayibopha amashoba zonke ngayibopha amashoba ngase ngimemeza ngegama ukuthi engathumela imkhovu yami ukuthi ziyothi kumenyezwa lapha imkhovu lezi igama lengodosi angifuni ukwelana. Nikhona abantwana nokugcina yimi ngimshonise phansi. Niyabona uShembe wenze abesekubamba egcineni. Wayithule nje uShembe enza lokho enza lento yakhe wathi kodwa ngelilanga mina ngiyokumbamba. Lapha nje basikule nkonzo bantwana ayikho uShembe into angayazi. Nikhona mangcwele. Wathi lo gogo wathi angitshela ugogo wayinomona wani nje ukuthi kusumuntu ozomuwasha ozogada ikhaya. Noma usubona ukuthi manje wena usavuma ukuthi mkhweni hamba phela uyothatha asinamuntu la ekhaya. Ime ngabopha amashoba lezi nkomo zokugcina ukuthi akubopheke konke. Nemkhovu yami ngayithuma ukuthi kayihambe. Kathi kumenyezwa ngabe isihlobo esihle ithi imkhovu ngicela esibi isihlobo. Ngizomemeza ngobuhlobo ngesithole esithile ithi imkhovu ngifuna wena ungene ethuneni wena mantombazana. Ngelamelani mina. Yini uzongelama? Ya. Kodwa uShembe yena egcineni uzokusinekeliswe bantwana benkosi. Uzoyenza izinto ucashile uShembe akunekeliswe. Bese ubona umhlaba ukuthi kanti ukuhamba kwakho kube kunje. Likhona amaNazaretha. Lapha ngakithi sasingabafana silusela kuyo le ndawo
Kwakhona isalukazi esifishane singake ngisisho besihlobo zakhona ikhona la zaso. Sasisifishane singaka lesalukazi. Uswakala lapha ekhaya lokhu sithi ngiyaxolisa siyagula sesigulele ukuhamba. Sesiphihli kumlomo usushila umlomo. Nala ebusweni siyaxebuka nje. Ngiyaxolisa sibani bani. Hawu nawe futhi siyababona laba bantu la phambi kwaso. Sithi silunguze akusangena umuntu la. Uhlangabezwa iphunguse lapha eminyango. Othi kufa uNkulunkulu akawuthatha umphefumulo. Njengoba sishiyeza silungisa inhliziyo bantwana akuso ukuthi inhliziyo wakade uvela ungakhona unayo ubuye ivumele yenzeke lapha ngoba lapho uzolimala khona ushembe la. Isalukazi sikhomba sitemeza amagama abantu. Kwathi ekugcineni kwabuya indodakazi yaso seyahamba yayogana. Thina sibazi laba bantu abamenza isalukazi base kubuya indodakazi eyahamba yayogana. Izobona uma wayo. Hawu iyamuzwa futhi uyayenza lento uyamemeza. Yathi ingane ha. We mama angani sibani bantu sowashona diloni amatshe lapha enhla komusa amathuna ungathi amade nje abekiwe. Ingane kwakuphuka nje uhambe kokugqitshwa. Yini umama kakhulu mayikhulele phatha kuyambiwa kanti isisalukazi sesiyavuma manje abasekho laba bantu abazosisa ukuthi sivumane thina sazi naka amathuna izinto zakaze hawu ma angani ngosibani basavuka sala ngezinga hey yimi mntana hawu lamathuna lapha nje uwe mama nje bokwakhala yimi mntana tetheleleni khuluma ithwathwa into ngeke uyishaya nangesibhambilele phansi phela silinde wena vele ngiqedele sengabaqeda nami ngiqedele asibuye kulezo zinto abantwana benkosi asibuyele kushembe sokushembe silandile nje usilande kuzo lezi zinto kodwa akasishiye thina ngoba sesithola ushembe ayibonga inkosi silunga ngesiphela silunge singathi masilapha sifike lapho wakhe ngakhona komakhelwane ube uhlupho omakhelwane nifikisane ngamatshe nomakhelwane akufuneki lokho ngesabathi umbathi ingubo emhlophe uzala uyahayizwa ngawe ngale la wakhe ngakhona babuka iwashi nje manje seliyavalwa isonto lakwaShembe uyabuya uyofikisa abantu ngamatshe ngathi uphuzile akuphuzwa lapha nje kwase ngathi udakiwe ngale akwehlukaniseki noma uyikholwa noma uyawezwa amazwi bawufika wena nje abantu ngale lapho uhlala khona uyangena nje khona komakhelwane wakho uyangena sesiyavala mina ukuye nje uyophuza itiye cha ake sixoxe isizulu ngiyakubuza ukuye nje maka baqonguza kungani phambi kwami ukuye nje komakhelwane uphuza itiye uthini amen ufuna uye ngoba nesenizalukazi ayigugile ngoba msukwana sohambile siyozwa amahlazo lapha ya uyabona manje sekufunda lento iproblem lento yomncwabo uvele kusukume lo ofethu uhlela akayiqedi le yanto engashongo ukuthi sicela ukukhuluma umakhelwane umakhelwane wakho kakulona inazathi nawe uyazi ukuthi wakhele wethu uthe sidwa phakathi kwami uvele kusukume ingunguluza nje iphucikane ithi he nginizwile nje nikhuluma benikhuluma ngalo akuyena bengiqala phansi imfundisi nivula inkonzo akuye lo isigebengu lesesilele la bese sidumala thina eManazaretha inhlambi ibiphuma kulo uzoshiwo njalo umuhle la isontweni ufaka ublom la usuku ungasabloma usulele kuzofela konke lapha kuvezwa ngabantu laba sizofika kubo sizokufihla bazositshela yonke lento lo muntu bekungenguye lo nimshoyo ubekholwa ngempela ubengumfundisi lo muntu siyazi ukuthi umfundisi bekumfundisi kanjani lo ufuna besho nabantu abangakholwa ukuthi kumfundisi lo nikhona eManazaretha hayi kusho abakholwa kuphethe nangu umfundisi noma nangu abasho nabangakholwa yiba umfundisi nakubo ngiyabonga abantwana benkosi ekufike lapha uNkulunkulu athi angime khona sekufike lapho uNkulunkulu athi angime khona kodwa khona ngime ekutheni lapha ikwaShembe lapha wenziwe umathanda la
asikho la endaweni yokudlala la nikhona esontweni. Uma ingane ifika kuleli bandla kakhulu nina abantwana nina bentethelelo mawufika lapha uphenduka awuphenduki nje uhlale phansi uthi dek uya kumkhokheli nakumshumayela ufika ukuthi ungibona ke mina umlando umyeni wakho noma ngabe uyaphuza utshwala noma ngabe uyabhema ugwaya kunandaba lokho asinandaba sonke safika sibhema lapha siphuza usenayi kumkhokheli uyakwazi ekhaya kwamkhokheli ufika ukuthi nansi yami uyiphethe umkhokheli noma ingekho la esontweni kukhona amazwi umkhokheli azowakhuluma nalo muntu wakho khona engakholwa ukuthi mntanami nasi kusengunika sona yenza u1 no2 kule ngane uyobona seniyalotsholwa nonke nikhona manazareth manje niyabafihla laba bantu benu umuntu uyavezwa la esontweni uyabafihla usuku usunababili usunabathathu ngoba vele umgcotsho wakhe akazi egcina kosuku ugcina ungaloboleki manje ngoba wena wazazi ukuthi umuhle wena nikhona nesontweni kunjani khona ngapha isizweni nje khona ngaze sibhale inkonzo ngapha kunjani ukhona umuntu osahlezi nengane nje efa ibopha iduku kuphela kanti ukhona ngala phamsandla phezulu ukhona osahlezi nengane lapha engafakile inansuka Hlalsuthi ya aniphakamisi okushuthi akekho iku-right ngathi dalo bani lentethelelo ibe ngaka esontweni akulungile lapha esontweni akwenziwa nifika nento esingayazi la awuhlali lapha ekhaya nengane yomuntu ningahlanganisiwe ungayile futhi kubo wena mfana akwenziwa ke la nikhona manazareth u-amen usawusekho usumncane u-amen phela ningashumele kahle ngoba ngizosipha imali ayizosiza imali ngoba ngeke ningifake nayithuneni nizongivimbela le mali eninginikayo kufanele sikhulume siyeke ngoba manje ushem uzosibopha ngale asibophele nina ngoba mase ngufica endleleni sengifile kuthiwa nangu umuntu osuka ngakuwe mfundisi uma endleleni bese ngiyama nami akulungile kuhlala iy'ngane zabantu kanje Hlalsuthi nikhona esontweni ake nidabuke ngaphakathi njengoba lezi ngane sazizovuma la kumkhokheli ukuthi nangu umkhweno wami umani kwenzile lokho bataba awunilobolana bonke abakhwenyane benu ayibonge inkosi uma ke nabaletha lapha nami ningangibiza befike begcwalele ithempeli ese nojeke wakhe oshuka insango esenayo insango yakhe uzofika ibeke lapha ngoba isesiyibeke lapha igudu lakho ngene lapho usixoxele ngowakho lo ukuze sinathi kusasa mase ehlelwa inkinga kubuhlungu mase sesiyisa inkonzo kwakho siyafika inkonzo kayaziwa nalo muntu wakho uthi yini yona lamana sokuthini lawo awuzange lento uyixhumanisa usaphila khona abanye abantu abagcina sebengcotshwa ngesabatha ngoba awukaze lenkonzo uyifeze ekhaya cishe uzelapha nje utshontshile weqile nje ubulapha baze ekhaya ukuthi wena uyisabatha kokwenziwani ngawe ukhona umlambo ingoma 237 uMabhedla hlabelele lengoma sesiyayibhala inkonzo manazareth ayingcwele nogesi kusuzu wabuya so kuyasiqhubeka nje ngelinye ilanga nogesi usuzu wabuya ngithanda ukuba ngimdedele bantwana benkosi nelanga liyashisa ayibonge inkosi kodwa nje abazi abantu ukuthi mina bangifikile ngisuke ngizoluleka ngoba anginasikhathi sokuhlala nani nikhona abantwana benkosi la emakhosazaneni khona bale bavuse labalele khona umphathi walezi ngane vusa hamba phezulu kwalezi ngane ey'lele sekuyabhalwa suke uhambe phezulu kwabo ngey'nyawo balolelini makhosazane ngibukeni nileleni inkosazane yala ikhaya ayilokothi njengoba nifunda iy'kole nje ukhipha isandla ukuxhawulana nomfana esikoleni ukuxhawulana ngikhuluma ngokuthanda ngikhuluma ngokuxhawulana esethi isandla thina singcwele inkosazane bekhaya ayixhawuli nombani nikhona esontweni awuxhawuli nombani ngoba lesandla sakho siphethe ubungcwele usawuxhawula ngaso sipholo usuxhawula umuntu wakho oqondile manje balabe ndixhawula nabo bonke abantu laba siyakuxhawula umyeni wakho oza nesibusiso khona ey'ningi izandla lapha esandleni kuwe
uyafika emzini lezo sekuyamenyezwa lapha ebuhleni hayi sekwehlukanisiwe kushayisana iy'ngilozi ningi izandla zakho lapha ezisezandleni akwenziwe ayihambi nje inkosazana icela uswiti iphiwe uswiti nomaphi isiyawuhle ngoba la ngaphandle banihalela banibona nibahle phela nigeze ushena anifani nabantu bangaphandle nini Nkosi yobusa isizwako abalisizwile usise ukuphama kwabangcwele Open